Ke ucoach yena-ke phake uvusa ivilakazi wenze nje ushintsho lodwa kulentebe ladala ke idraw ekanti not mayo-ke lapha-ke isiwelele Figueiredo ungenile wakhiyela ngaphandle yena-ke lapha evanga umfana-ke waseCameroon njengobona khona-ke uMatrose lapha kufaka ujezi number 10 muhle ngempela lapha yena-ke uMatrose kuyona lapha-ke mbukeli iChippa United kanti indoda lapha-ke ibhanti igcwala umoya kanti ngaba-ke amakhosi wenze-ke ushintsho lapha-ke 7 times kule qembu ladala-ke idraw eka 1-1-ke okhoshi babili empela uBen Yusuf benalapha-ke uGazi njengobona-ke lapha-ke ufake lapha yena-ke uMarco uMonyane uMahlo uNgcobo uVilakazi uvele ebhayi benalapha-ke uDa Silva kanti-ke njengobona-ke ibhola lapha ku-halfway line sukanahlana-ke ibhola-ke mbukeli la eGqeberha uyazethemba lapha-ke uMusele siphela bamanzi-ke uFigueiredo adlala kahle-ke iChippa United ihleli phansi-ke ijuku lapha-ke makufanele ukuthi-ke seka-offside yena-ke lapha-ke uFigueiredo njengobona-ke offside lapha yena-ke uFigueiredo mbukeli jathe kahle njengobona esala phansi lapha yena-ke uMfecane heyi bomuhle nemnyakazo wamakhosi madoda kodwa sebenza ngapha enikeza-ke isapoti nekhava ngapha yena-ke uMlise njengoba nange uMlise lapha-ke eyovimba yina-ke oBrigado wina 1-0 first round badlala-ke idraw eka-not ku-second round yase-ke iwina-ke iChiefs-ke lapho kuyona-ke i-Nedbank Cup kuma-quarter final ishaya lapha-ke iChippa gcina-ke iwinile-ke iKaizer Chiefs nangu uKhisimusi madoda khula ukutreba ibhola Figueiredo uFigueiredo hey ukuyiphutha ngempela-ke leleha Chippa United not Kaizer Chiefs no seqanda ngapha neqanda ngale khona ngazi indaba shaya bamambisa ngoba-ke balapha-ke kunumber 8 badlala kahle kakhulu yona-ke lapha-ke iDurban City kodwa nangu bamkhomba-ke indlela lapha yena-ke ucoach uGavinel sibheka ngapha-ke crossini kaNompembe kule goal kick bemvimba-ke Musele Da Silva Obrigado jima ngapha ku-touchline Obrigado ngena ngaphakathi Obrigado bemvimba ke Rustenburg njengobona lapha yena-ke Obrigado akodwa lapha uhlele ukuphasa lapha yena-ke Obrigado njengobona indlu lapho kuyena-ke Fasika fana base-DRC hayi la bokuyilo khathi-ke la angazi indaba nali phuthisini Nompembe lapha hayi khona usele phansi-ke ubonana ukuthi angisaboni majadi bodu wabili sipeyipho lapha-ke yena-ke Obrigado shise kamnandi thola ngapha-ke uvele ebhayi zama ukushaya uvele ebhayi ibhoke livimba ngapha yena-ke mbukeli umsile under pressure lapha-ke uMiguel wasala phansi kuhleli phansi uthi Nompembe kajadi wasebenza lapha-ke uMiguel hayi bokuyifawuli-ke leya kodwa ake silibheke le bhola-ke mbukeli nayo ibhola uyaliyeka liyabhamba ngabe uyalicisha bayamsunduza ibhola lapha-ke ngathi kubambe ngesandla lela bhola-ke uyangapha-ke uVilakazi uthi omunye uVilakazi thathani ibhola madoda uCross-ke wayo-ke iChippa iyashesha manye phambili eKaizer Chiefs sibheka lapha-ke uMarco uthola lapha yena-ke uvele ebhayi ungena ngaphakathi manje-ke uvele ebhayi ushaya i-cross enhle vele ebhayi madoda heyi leya cross Da Silva diving header lapha Da Silva njengobona-ke ubanikeza i-width lapha ku-touchline bayamnikeza ibhola ungena ngaphakathi wenza i-head up uyedwa ngapha onside ngapha-ke lapha yena-ke uDa Silva lamshiya-ke ibhola-ke lapha yena-ke uDa Silva uzomphumula-ke uPatrick Mayo naye khona-ke la enkundleni uyasebenza lapha no-ZB umhlobo Winnie
sibonela ke ithuba kuvela madoda lapho la ngabavele waliyeka mhlawumbe lapha ke uDa Silva mhlawumbe bokubona ngapha ke ethi uyadileya ngapha uFasika hayi bheke livimba uDa Silva bekhona ke ungcobo emva kwakhe angayowa phansi uFasika ngazi indaba angasore kuyona ke Kaizer Chiefs ekuhambeni sabalazi uDa Silva jeka mnandi ugwele pass i-offside ke ngiyibona ngihleli la kwathiwa ke offside lapha ke kuyena ke uvele back usho ngapha ke uRamutsindela uma ke uyedwa ke lapha ke phambili nako uVilipane iDumba nayichipa ke kumangaza indaba lapha emsilini dlala kahle kanje noke first game yayo ichipa zokhuluma badlala ke idraw ka 1-1 noma defending champions yona ke Sundown zama ukushaya kaNgcobo iphepha yena ke uVilakazi ke Manjadi Bodi nansi ke inkosi ke thina sisebenza lapha emuveni yakhe uFasika sebenza ngempela ke lapha enake iDumba lapha ke Matros ala phansi unompembe udolela kafuthi Velepai uyedwa ke Velepai iyazungeza ke Velepai uthola ngapha ke Obrigado sikaza kamnandi Obrigado iba kakhulu ke naye lapha ke ibhola manje goal kick eyake Chippa United sihamba ke isikhathi embukeli la eGqeberha emva ke emzuzu ngama-45 Chippa United not Kaizer Chiefs not seqanda ngapha neqanda ngale uzongezwa ke imzuzu emithathu nangu Bob Steak man Sela lapha ke yena ke uBasten sabalala iminute yamnyaka isemncane ke uBob Steak labe yena uyashesha makuya phambili uVilipane imbukeli Kaizer Chiefs ke kule season badlala bashama goli awuphela uDa Silva lapha ke ibhola inashama goli amaningi una 4 uze lapha ke uChomi Yabana umuntu una 3 goals Das Vimba Sibena manje ke Modise uthola ngapha lapha ke uBonani zama ukushaya uBonani goal kick eyake Chippa United overlap ngapha ke Paseka map uthola ke Velepai Mabuyi yaba ke zama ukushaya wasebenza uGoalkeeper hey wenza umsebenzi onzima ke Msibi corner kick hayi lapha wenza isave ngempela ke uGoalkeeper mbukeli uMsibi owake Chippa United sebenza ngempela lapha yena ke uMsibi first game yakhe uMsibi kuyona ke Mark pasa kamnandi ke Mark chiyeka kamnandi ke zama ukushaya madoda chiyeka kamnandi lapha yena ke uMiguel wateleka lapha ke goal kick Miguel ke second game Sibele free kick Puel phakamisa kaNgcobo sebenza ke Musela lapha ke move Bena ke ipass ke enhle lapha ke menze kuyena ke uBrigado Puel phakamisa goal feed lapha yena ke uMsibi Gardner Siyale abonse emaphike dlala lapha kuyona ke i3rd division kuyaminyaka ileague la eSoweto sinabo Shawela Masters abomzarewa bayikhona bebethu ke uJulius lapha ace lapha yena ke Monyane Kamis pasa ngesikhathi ke Kamis thola ngapha ke Madingwane shaya isithende lapha ke manje Kamis hamba bhekile musu kusala ndawonye washaya icross engayindawo nayo Kamis madoda imali mbukeli hayi thina bokunzima lapha Orlando obesa nje station Orlando manje seyokulindile funa imali
yongena nzima uLanto nakhona nangu Silva hamba nali thuba uthini noMpempe lapha uthi handball ke noMpempe nali ibhola eshaya engalweni uthathe kahle lapha ke unoMpempe uJeli Chabane lo mbona ke mvimba ke uDa Silva lapha ke uyena ke Modise nansi yilo khadi wathatha kahle noMpempe ke ball advantage uzobuye lapha kuyena ke uMahlo washaya iphasi ngapha ke nangalapha eFanke wasebenza goalkeeper cishe kudala ngadivi kuzomela unoMpempe abuyele wasebenza ngapha ke goalkeeper ke yena ku Peterson nansi ke nansi apha ke Chomyabana uthola ke uMayo kuyashesha kuya phambili kule Mayo leshasa kuyena lapha ke uVilakazi Zabalasa ngapha ke Kachis nala ke Thula Makhosi uyedwa ngapha isibhekela lapha ke pass nala ke ithuba amadoda nibo ngise ngawe esitulweni nami sengime ngeenyawo ngithi nala ibhola ke liyena thini impela ke lapha kuzikhindi ake silibhekele ibhola ke la Makhosi mbukeli Chippa United not Kaizer Chiefs not ale bhola libeka ngapha ku right ka goalkeeper ngapha hayi lapha lepaleni ngapha lepaleni ngapha ka left u television yakho sebenza benza ke Chippa bonani Velabana ke thuba Figueiredo corner kick speed egena ke Kachif Ukwenza ke ushintsho ke Kachif umile lapha yena ku Igodaro Chomyabana thola ngapha ke Marco uyiphakamisa ke uMarco Chomyabana goal kick isike yazama phena ke uMdu Shabalala Marco uthola ngapha ke Modi sebenza ke Fasika lapha ke move Matlo uthola ke Munyane zama ukushaya ke Munyane nala ke thuba Kaizer Chiefs welivimba ke yena kumsibi njengabe ibhweba liphasile manje ke ithuba lokugcina lamakhosi na bafaka amanzi endlini Mdu Chomyabana sebenze move Majadi Board uzamphakamisa lapha ke umsibi sihamba ke Mayo weliphakamisa ke uMahlo ngekhanda Igodaro goal kick mfundisi uthi awulahla amabhola amadingwane hayi awalahla ngempela mfundisi njengoba ke sala phansi ke Majadi Board benapha ke Igodaro sebenza ke emuva lapha ke zama ukushaya uNdlovu goal kick angeke ngithuke mangithuka nje abanye coach sabagcina ngoDisemba njengoba kuDisemba bakhona abakhwela ukuthiwa hayi sabagcina ngoDisemba ngempela uzongibuza mbukeli njengoba bezamile ngempela ke lapha yena ke uNdlovu uGatsheni wathi ke uNoMpempe kuphela kanjalo kwemidlalo ke mbukeli